Lolu suku bevukile abenkosi enhlothise ubukhosi bayo sebebuthwa udumo kuNkulunkulu kwephezulu lokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. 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 Siyambonga uNkulunkulu ke kakhulu ukuthi sibe nesikhathi sifana nalesi ngoba sizohamba sihambe siphele umphiko uKristu usendleleni sizovalwa kwenzeke lokhu nalokhu kuzosevalwa abantu abaqinile ekukholweni abantu abaziyo ukuthi benzani ngoba isikhathi sizoshintsha sekusondele kakhulu. Kodwa ke siyamthemba uNkulunkulu ushilo uJesu John chapter 6 verse 44 wathi laba abanikezwe uBaba ngeke avume ukulahlekelwa yibona. Ngakho-ke sizobamba ukusho kwakhe. Kodwa-ke uma uzophila esonweni nokuthemba ukuthi uzovikeleka akavikeli abone uvikela abasindisiwe ngegazi lakhe. Mangibingelele abefundisi bonke, omama befundisi, abefundisikazi, obaba, omama, intombi nezinsizwa ku-Sunday school, umphathi wohlelo nosishayela insimbi ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. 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 Ngithanda ukuthi ngimemezele ukuthi umfundisi uMbuyisa usephuma inxiwa usivulela ibranch lapha eSikhaweni. Bakumbuyisa incwadi yakho sengikhohliwe isekhaya iready eya ehlambana esikoleni lapho bethole khona iclass abazoyisebenzisa ehlambana esikoleni eSikhaweni.
bathi sesikhaleni ke senkosi ngokolimi lwanamhlanje kusho ukuthi-ke siyamkholwa uNkulunkulu uzokwanda umsebenzi futhi-ke abasesikhawini amaziko baba umbuyisa ukuthi bathena namhlanje noma sizazobabona ngesonto elizayo noma ngazi-ke sikushiyele enkosini nakuba umbuyisa kodwa bengithi ngikumemezele njenge-officially ngoba naku-YouTube si-live bakhona bazosibona besesikhawini bese beya ehlambana uma kwenkosi mhlawumbe asibe specific ngoba sengicabanga khona balalele babumbuyise niqala nini awukakazi kungenzeka kusuka manje emasontweni amabili ezayo emasontweni amabili ezayo ubani amafoni asebenza kusebenza ama-date amasonto amabili ezayo awekho specific ubani ongambhekela efonini ukuthi namhlanje ziwu-10 plus 7 17 24 mhla 24 sengikhohliwe ukuthi yabona ukubuka kulolu kubala ziwu-10 udolo edu-7 nje kuphuma usuku olufanayo edomunye u-7 kube ziwu-24 kusho ukuthi-ke ngokuvuma kwenkosi 24 kuMeyi 2026 baqala ehlambana esikoleni sithemba lokho ngoba bebecela incwadi iyo lengithi inkohlo ekhaya ukuthi bakuzodlula ethathe ekhaya esebuyela emuva khona beyisubmit-ke kubaphathi bavumile ngomlomo sekusele ukuthi-ke bathole leyo ncwadi esikholwa ukuthi izobanelisa siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi-ke sekuzoba nebranch la eduze asazi kamanye azoqhamuka nini khona la eduze kodwa uNkulunkulu mayethanda azoqhamuka hhayi-ke asidlule ngicabanga ukuthi azikho imemezelo eziningi sibonga nje uNkulunkulu ukuthi-ke kubukeka into yethu ilunga yokuba live isichithiwe imali eningi la kakhulu ngibona izinto ziyanda ezibekwa lapha phambi kwami ziyanda kukhona eyokugcina esicabanga ukuthi izoba ngeyokugcina sisathola i-quotation yayo ye-Ariel sifake i-Ariel la ngaphandle ibiza 13,500 khona i-network ngeke iphinde isihluphe izobe idonsa kwithawa eseduze la kusho ukuthi noma sisebenzisa sesesa-Happy Telkom sekunama-service provider awu-3 lapha phansi Vodacom, MTN no-Telkom ukuthi makuhlupha lo singene kulo masihlupha lo kungene kulo ngoba yikho into ebuhlungu leyo ngokuthi uma usekhaya uthi ubuka inkonzo kanye nathi si-live bese inkonzo iyanyamalala noma isithombe sifilize bese kudinga ukuthi la sishintshe senze i-video esoyi-uploada late so siyafisa ukuthi inkonzo zonke zibe live lokhu-ke kuzosisiza ngoba ku-portable la sihamba khona ngoba ngoJuni ngokudinwa inkosi zoqala sihambe siqhubeke njengoba kade sikwenza ngokudinwa inkosi ngoJuni sizilokhu sikuphethe konke kanje ukuze la i-network isihlupha khona kodwa la sibuka ukuthi ngcono sigcine sine-Ariel ngoba ney'ndonga lezi ezikude eziphakeme kungenzeka ukuthi zine-effect ekuthenini i-network ingadonsi kahle singeke-ke siziyeke ukuba nazo ngoba akuhlali umuntu la in case kukhona okwenzakalayo akungabi lula kakhulu umuntu ukugibela eqelapho ngoba umcabango behind that ukuthi uzogibela weqa awazi uzofica abanye ngaphakathi ngoba uboni noma khona abantu noma bekho inkinga yomuntu ofuna ukugibela loyo-ke so-ke yikho sathi uma kunomuntu ngaphakathi noma nabasebenzayo abahlale bevalile ukuze ney'gebengu zibona ngathi isanguvule kanti kunomuntu bese begcina bengazi ukuthi inini la kunomuntu khona inini la kungekho khona muntu iyona nhloso yey'ndonga eziphakeme hhayi ngoba kunefihlo ethize khona khona-ke uzobona ukuthi hhayi akho nto efihlakele kwasho iphoyisa ngelinye ilanga lingimisa la emgwaqeni ngithi uJesu Kristu inkosi selithi hawu umfundisi thi awukuphi baba ngiyamchazela lapho kunendonga khona ey'nkulu ngithi sofika njalo singaphoyisa sobona kwenziwani lapho hhayi ufika nodana noma yinini ungafika nje uzobona akaze kafike akuthole
kusho ukuthi imqondo wabo ubuhlala usho ukuthi ngathi khona into wrong eyenziwayo lapha kanti cha ayikho. Sizama phela ukuthi kungabi ukuthi asenze lutho. Wathi uJesu ungaboyilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Ngakho sizohlala singawenza ama-security measures ngoba sithemba ukuthi uNkulunkulu usigadile impela siyakwazi lokho. Kodwa-ke nathi kufanele kube khona esikwenzayo khombisa ukuthi siyazi ukuthi uSathane uyasebenza. Esebenza-ke futhi noNkulunkulu uyamvumela uma ethanda, wamvumela kuJobe. uJobe waba above the situation. Wathi asiyokwamukela okuhle kodwa kuhle okubi siyokwamukela. So into ofanele siyazi uma ugqekezelwe ekhaya lakho akuthi ukuthi uNkulunkulu akekho. Futhi uvumile ekhoshela uSathane ngawe. Wena osuka ichoboka-ke walimala wathi mina futhi uNkulunkulu akekho akufuneki ube njalo. Ayike asingene ethuleni elilodwa bese-ke siqala inkonzo. Sesizwileke yasesikhawini ukuthi 24 okungenzeka ukuthi baye ngawo ngane. Number 6 etilongweni. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula Siyacela Nkosi ukuthi uqhubeke ube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele, ukhulume izwi lakho phakathi kwethu.
izwi lakho Nkosi lisihlanganisile nokuzokudumisa. Asihlanganisiwe izinganekwane nokukhuluma indaba ezingenamsebenzi. Sinika wena udumo ngalomzuzu bafikile Nkosi abantwana bakho. Abanye bayaqala abanye abaqali. Siyacela ke Nkosi ukuthi ukhulume abezile kumuntu, abezile kulezi ndonga beze kuwo uqobo. Ngakho ngiyacela ukuthi nami ngihlale phansi ngilalele ukhulume Nkosi usebenzise lo mzimba ngomoya wakho ingcwele. Kuba Nkosi igama lakho likhazinyuliswe wonke umhlaba liqale khona la ngaphakathi. Siqalekise imoya amadimoni, mandla obumnyama amadevil worshippers amasatanist awanasabelo kule ndlu manje. Ngiyakhuleka Nkosi sifafaze igazi lakho egcekeni phezu kwendlu ngaphakathi. Siqalekisa wonke amandla obumnyama nedimoni lokuthonga abantu balale kusemponzweni. Ngithi Sathana unasabelo ngegama elinamandla likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Moya ongcwele siphatheleke le nkonzo sinikela kuwena uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizokula ngamabhayibheli ethu siqhubeka enkonzweni esayiqala mhla 25 December ngonyaka odlule, part 12 noma service number 12, inkonzo number 12 le. Sizokhumbula ke ukuthi mhla 25 kwakuyizwi likaKhisimusi, kodwa uNkulunkulu ke wasibusisa ngalo. Namhlanje inkonzo number 12 ngamavesi afanayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Isaiah chapter 9 ube 6 kuya kube 7, the 6 kuya kube 7 ufundeka ke kanje: ngokuba sizalelwa umntwana, siphiwa indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyathiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu onamandla, uyise ongunaphakade, inkosi yokuthula. Verse number 7, umbuso uyakuba mkhulu, ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasembusweni wakhe, ukuze uqiniswe, usekelwe ngokwahlulela nangokulunga kusukela manje kuze kube phakade. Ukushisekela kaJehova Sebawuli kuyakwenza lokhu. uNkulunkulu makabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Mhlamba ke ngilungise la ngingakaqali kwenzeke iphutha masikhipha i-program yeplena yebandla ukuthi sizobe sikuphi nini, iziphi inkonzo ekhona kuzebosha uDisemba. uJulayi kubhala ukuthi uqala ngomhla ka 2 kwenzeke iphutha. Inkonzo zikaJulayi iqala ngoLwesihlanu mhla ka 3, ngoLwesihlanu mhla ka 3. Ngiyathemba ukuthi i-IT yalapha ekhaya izosiza silungisele ibhale kabusha yeplena. Nabe bengayitholanga-ke abajoyine ikhaya lezwi igroup ka-WhatsApp kamuva sebezoba nayo-ke iyeplena esi-amendiwe ukuthi ngoJulayi 3, 4, 5, 3 days sobe sinenkonzo zikaJulayi sikhona khona la. Bonke abantu bayamenywa ukuthi bazohlanganyela kunye nathi. uJesu Kristu inkosi. Asibukeke izwi lethu uverse 6. Ngokuba sazalelwa umntwana, siphiwe indodana, umbuso uyakuba semahlombe akhe, negama lakhe liyathiwa umluleki omangalisayo. Sikhulume kakhulu ngomluleki omangalisayo, wonderful counselor. Bese kuba uNkulunkulu onamandla, mighty God. Sikhulumile futhi kakhulu ngaye. Sisela-ke ekuthenini ubaba ongunaphakade, ubaba ongunaphakade, everlasting Father. So kuze kubeke upart 11 esikhuluma-ke sichaza lelizwi ubaba ongunaphakade, okudale ukuthi sicacise nge-Trinity noma ngokuthatha ubunye bukaNkulunkulu. Ngoba normally sazi ukuthi ubaba uNkulunkulu, ubaba uNkulunkulu, indodana uNkulunkulu, uJesu Kristu. Kodwa la sitshela ukuthi elinye lamagama kaJesu ukuthi ubaba ongunaphakade. So kusho ukuthi uma uthi ubaba
usho kubona bobathathu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Moya Ongcwele, uNkulunkulu Indodana uJesu Kristu. Ngoba likhona leli igama labo ngoba lisho ubunye babo. Siyaqhubeka ke lapho nokuqhubeka nokuchaza uBaba ongunaphakade, everlasting Father. Masibuka ke izwi Isaiah chapter 40 verse 28. Sizwa ekhuluma uNkulunkulu ngomprofeti uIsaiah. Unombuzo kawubuzayo uthi awazi yini, awuzwanga na? Iyahlupha lento yokungezwa ngoba iyasikhokobela from time to time. Uzothola ukuthi uhlezi la enkonzweni ingqondo yakho ayikho. Useyigweletini, umuntu ocasulile, ukumakhelwana ofaka inkomo zakhe emasimini akho zadla, izinja zikamakhelwana zidla amaqanda enkukhu yakho, kodwa usenkonzweni ngomzimba, ngomphefumulo noma ngomoya, noma ke ngenhliziyo awukho la. Now-ke yikho uNkulunkulu eqala ngalombuzo ethi izwini lakhe awazi yini, awuzwanga na? Lokho kwenza usina-ke lento azoyikhuluma ngoba kungenzeka nobe ecabanga ukuthi uyayazi akayazi. Nobe ethi uyayazi akayazi ngokupheleleyo, kanti omunye akayazi ngqo. Lithi kuJehova uNkulunkulu ongunaphakade. uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade. Angithi khona manje siqeda ukufunda Isaiah chapter 9 verse 6 ngamagama omntwana ozelwe ukuthi ungubaba ongunaphakade. Kade kuthiwa uNkulunkulu onamandla. UPawulo lokhombisa ukuthi bamunye awukwazi ukubahlukanisa. Bebekhona abanye abazalwana abathi hayi thina ngeke sikhonze uJesu indodana. Thina sikhonza uJehova uBaba. Abazi ukuthi basakhonza indodana. Nothi ukhonza indodana kuphela ukhonza noYise noMoya Ongcwele. Ngoba siyachaza lokho ukuthi uMoya Ongcwele umoya kaNkulunkulu Baba noNkulunkulu Indodana. Khona amavesi la athi umoya kaJesu usho uMoya Ongcwele. Athi uJesu umoya kaBaba esho uNkulunkulu Jehova Sebawo. So uMoya Ongcwele umoya abawuphefumulayo, umoya abaphila ngawo. Umuntu noMoya Ongcwele nobuNkulunkulu kuwe. Ingakho uMoya Ongcwele immediately mangabe ekukhuza ungalaleli uyaphuma kuwena. Ngoba usalalelanga uNkulunkulu Baba, awulalelanga uNkulunkulu Indodana. Uthi uqale wenza isono kudala uMoya Ongcwele ekushiyile. Akaphumi kumuntu ngoba wenza isono. Usuka ngoba ungamlaleli. So it's very important ukumlalela uNkulunkulu. Kumlalela uMoya Ongcwele ngoba ubuNkulunkulu bakhe busuke buphelele kuwe uma unoMoya Ongcwele. Lithi ke wazina uzwanga na uJehova uNkulunkulu ongunaphakade udalile imikhawulo yomhlaba. Imikhawulo yomhlaba. Umhlaba ukhawukaphi? Umhlaba ukhawuka la amanzi anikezwe umngcele khona. Mawufunda iHubo 104. Liyasitshela lithi uNkulunkulu wawakhuza amanzi. Akhuphuka intaba ehla intaba ahamba ze ayoma lapho ebekele khona umngcele. Lawo amanzi ayalalela izwi likaNkulunkulu. Lula iduze ulwandle la emva kwethu. Lungasidingitela at any given time. Sonke sife same time. Ngoba vele lalumboza umhlaba kodwa lubambe izwi lakhe wathi umngcele wenu la. So uyena odala imikhawulo yomhlaba. Kodwa isimanga thina abantu asinikeze ingqondo asibulaleli, asikwenza kakufunayo. Lithi izwi lenkosi lapha kuJobe uyakhuluma uNkulunkulu kanye nakabili nakathathu umuntu angalaleli. uNkulunkulu akamfuni umuntu ongalaleli. Uthi ungalaleli kufana nesono sokugula. Bayitshela uSawuli inkosi engalalelanga izwi lakhe. Wathi ungalaleli kufana nesono sokugula. So sibabukela mhlawumbe phansi noma sibabukela njengabantu abonayo abantu abayogula beyobuza emangeni. Kodwa wena mawungamlaleli uMoya Ongcwele niyafana nalomuntu ohamba wayogula. Nicwele emkhunjini owodwa noma nicwele edanyini elilodwa. Isiphetho sakhona ithini lomlilo. uNkulunkulu ke uyafuna ukubulalelwa. Ingakho kuDeuteronomy 28 verse 1 kuya 14.
ekhuluma ngezibusiso zokumlalela. Ethi uma ulilalela nokulilalela izwi lami, mase kuphindwe kabili-ke kusuke sekushiwo nokulenza, uthi lezi zibusiso ziyokwehlela phezu kwenu zinilandele. Ave kumnandi ukulandelwa isibusiso, ngoba uthi uhamba unganakile isibusiso sibe la, sibe sehla phezulu kwakho, kushuthi ukhavwe isibusiso. Izaga 22, Izaga 10 verse 22 bese lithi isibusiso sikaJehova siyacebisa, ake nezele usizi kuso. Ubani ongafuni ukubusiswa uJehova na? Ubani ongafuni ukumukela isibusiso esivela kuNkulunkulu? Ngoba isibusiso sokugcina azosinikeza sona ukungena ekhaya ezulwini, siyobusa kanye naye, asesule inyembezi. Lapho kufa kobe kungasekho, ukugula kobe kungasekho. Awukuthanda ukuphila kulelo zwe na? Noma ufuna ukuphila kuleli zwe okuhlala ekuculwa kulona? Likhona leli zwe kuyaculwa kulona. Alikho ibhili, ingoma yakhona ifundwa, uthi ufika nje bese uyayazi. Ilula nje namanje singayicula manithando umaye. Maye usho ngebhesi, usho endleleni encane, usho uyabhimba. Hayi wamukelekile ngoba umlilo usuke ukushisa. So ke abakuthanda ukuyakhona babonakala ngemisebenzi yabo. Ikuphi wena okufunayo na? Sikhuluma ke la ukuthi awuzwanga yini ukuthi uJehova uNkulunkulu ongunaphakade udalile imikhawulo yomhlaba, akaphela amandla, akakhathali, nokuqonda kwakhe akunakuphela. Makhulunywa ngomuntu ongapheli amandla, uNkulunkulu esimkhonzayo akapheli amandla, uyabekezela, akasiphathisi ukubona kwethu, akakuphathi njengokona kwakho nokona kwami. Ngithi-ke mina ngangiyisona isikhulu esindlula nonke la, kodwa ngenzela umusa, ingakho ngimile lapha phambi kwenu. Nawe futhi wenzela umusa, owakho umusa mkhulu kunowami, ngoba wena uhlezi phansi mina ngimile. Lithi iBhayibheli, ningabi ngabafundisi abaningi ngoba nothola ukwahlulela okukhulu. So ngakujabulela uma la ngimkhona, ngoba ngohlulelwa kakhulu kunawe. So jabulela iposition uNkulunkulu akunikeze yona, umbonge ngayo, ngoba iyona izokwenza kube lula ukungena ezulwini. Kimina akulula nakancane ukungena ezulwini. Yikho umpostoli Paul ethi ngiyawutuka umzimba wami kuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahlwe ngaphandle, because lokho kuyenzeka. Bashumayeza abantu bathathe bafake ezulwini bese usala ngaphandle. uNkulunkulu esimkhonzayo uyamangalisa. Namhlanje sibile siyashumayela ngenxa yendoda eyazibulala, yazilengisa, kwaphuma amathumbu ngaphandle, uJudas Iscariot loyo. So uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa umuntu abesemiyeke emdedeni. Namhlanje sinabantu abaningi ekhaya lethu, abantu ababafakayo abasekho. Abanye bafele ezonweni zabo, abanye bafile ngokuthi abasaphili kumoya basemhlabeni. Bayakhumbula abanye ukubuya, kodwa ngenxa yokuthi basingcolisa isihlahla abakwazi ukubuya. Ingakho kunesisho sesiZulu sithi uma ufika phansi kwesihlahla uthola umthunzi, musushiya ukungcola kwakho khona, musukakela sona, ngoba kusasa uzobuya ufunwe lo mthunzi uxoshwe lento oyishiyile. Iyaxoshana lento oyishiya, kumnandi uma usayishiya, ngoba ubanjani uyakhululeka. Kodwa uma usudinga lo mthunzi lo kuba yinkinga. Banjalo-ke abanye bayafisa ukubuya, iminyango ivaliwe, asivalele umuntu ofuna ukubuya. Hayi ofuna ukubuya akabuyi, kodwa there are steps to be followed, and ama-step ofuna alandele ave lula. Indodana yolahleko yawalandela. Lithi izwi lenkosi sekusile endodaneni yolahleko, yakhumbula yathi abaqashwa bakababa abadli lokhu kudla kwengulube ngidlala. Yathi ngiyosuka ngiye kubaba ngithi, baba ngonile kulizulu naphambi kwakho. That is the only thing, that is the only step umuntu ofuna ukubuya ohambile ofanele asithande ukuthi axolise kuphela. Uxolisa-ke kumngani wamuntu, ukuxolisa kujule ngendlela emangalisayo. Igama elithi ukuxolisa liphuma kalula, especially uma ushiye ibandla elikhonza uNkulunkulu ophilayo, ngoba
awuzuxolisa la phambi kwethu kuphele kanjalo. Uzoxolisa kubo bonke abantu owakhuluma kubo. Then umbuzo bese uthi uyabazi nabantu owakhuluma kubo na? Mawungasabazi, then the gate to come back is closed. Livuleke kuphela mawusubathinte bonke. Manje inkinga yethu ke ila. Njengoba sikhuluma nje umhlaba wonke uyezwa. Uthi kumbuzo yokwazi ukuxolisa emhlabeni wonke na? Owone kuwo owutshelile lokho kutshele khona. Ngekulinganiswe ngenkukhu. Uma ngikunika inkukhu mthambi yoma entabeni uyithuthe imbavu. Umoya phephethe entabeni ziphephuke zonke. Bese lithizwe ezulwini hamba uxoshe ngalunye lonke lwalezi imbavu. La uzothola khona ukuxolelwa. Yokwazi ukuyixosha. Kunjalo ukukhuluma. Ingakho kufanele singakhulumi sande ngokwenza. Ngoba kunzima ukubuyisa wonke amazwi owakhulumayo. Ngiyadabukele laba bantu osaziwayo abashuthi izithombe bequnu ko Facebook. Bashuthi izithombe bequnu ko YouTube. Ukuthi mase kuthi uyaphenduka uyoxolisa nini kulaba bantu ngoba kabazi. Ngakasiqapheleni ukuthi sihamba kanjani phambi kaNkulunkulu. Ngoba ekugcineni mawusufuna ukubuya uthi ngiyakubuyela kubaba ngithi ngonile kulizwi ngaphambi kwakho. Ndodana yolahleko yona uNkulunkulu nakuyise. Wena wone kubantu abangaki okufanele ubuyele kubona. Mhlawumbe usakhula uyinsizwa. Maningi amantombazane washelila usawazi. Bathi iqiniso limile lithi uyobuyela nini kuwona uxolisa. Wesifazane mhlambe baningi nabafana kubabhanga. Uzuthola uxolo. Uyobuyela nini kulaba abantu abathemba ngiyaxolisa. Ngoba ngeke ungene ezulwini. Ngesikhathi uthi uyafika ezulwini yokhonjisa ujenge lwabantu lubheke esihogweni. Uthi usabakhumbula amadoda akho lawa. Yakhumbula intombi zakho lezi. Ezinye aziqomanga. But the fact is the moment you share uyikhanukile kwenta moya ulalile nayo. So kufanele usivume leso uzivuma nini? Abantu abakhanukayo ongedlula skate. Sithi masikhamuka usikhuzele. Uzongena kuliphi izulu? Umbuzo lo. Iliphi izulu ozongena kulona? Sibaningi siyakholwa. Kodwa sigcwele isikhokho sigcwele amakholo ahlula ukuvuma izono. Ngoba izono ziyavuma. Zakha 28:13 ufihla iphambeko zakhe akanakuphumelela. Kodwa uzivuma yazishiwe yena uthola umusa. Confess your sins and shun them, then you will have mercy, you will get mercy. Ngale kwalokho ngeke ukuthola umusa ngoba uhlukene nesono sakho. Izono ongasazikhumbuli kanzi uyishiyilenga ngoba sonke sinezono esingasayikhumbuli. Lithi izwi lenkosi zimbili izinto ezokusiza ngezono ongasazikhumbuli. Number 1, Jakobe chapter 5 verse 19 and 20. Lithi umuntu ebuyisile isono ekudukeni kwaso uyosibekela inqwaba yezono asindise umphefumulo wakhe. Bangako usubabuyisile for the only reason ukuthi unezono ongasazikhumbula. Lesithanda uJesu senzela umusa. Makunezono wazithi angisayikhumbuli. Letha abantu endlini kaNkulunkulu. Letha abantu basindiswe. Ngoba kuzositshela inqwaba yezono. Number 2. Mawufunda lapha kuMathewu 25. Khulunywa ngokwahlulela kokugcina. Uthi uJesu komisa imbuzi ngakwesokhohlo, izimvu ngakwesokunene. Abalungile ngakwesokunene, abangalungile ngakwesokhohlo. Uthi omemeza athi zanini kimi nina inbusiso ubaba nidle ifa nilungisela lo umhlaba ungabasekela. Ngoba ngangilambile nangiphukudla. Ngangomile nginangiphuzisa. Ngangisejele nangihambela.
ngisesibhedlela ngigula nangihamba Lithizi bayobuza bathi awukuphi inkosi azange sibone uyophendula athi lokho kwenze kwabancane ukwenza kumina akukhulunywa ngokuvunywa kwezono lapho kukhulunywa ngokwenza ukulunga isihloko sakhe siboshiwe wadoneni ngosibheka ngosibuka bekuyokusiza lokho kwenza kusitshelwe ezinye zezono zakho makhelwane wakho mayilambile uyamsiza uthi uJesu ngangilambile wangipha ukudla kodwa wena uyancishana uzufaka ukudla kuwardrobe yakho ufuna abantu bengaboni mawuhlala wedwa nje buya nento zakho ebusuku no-KFC bakho ukhiyele endlini ngoba ufuna ukupha abantu uyancishana kanti mhlawumbe leyo nto ebizokwenza ungena ezulwini bangakanani abantu othi mawudla bakhale kodwa Nkosi yami mangabe sangihlephulela sengineviki ukudla ngakwazi ilento kuyodla eTaxi liyahamba uyadla wena awazi la ukuthi khona umuntu onokudla nongenakudla unukisa iKFC the whole taxi bathina abantu lesikhathi abukhona abantu abadala uNkulunkulu abathi mabekhala bakumangalele ezulwini athi mayikhala umuntu athi kodwa Nkosi ngilambile sekumangalele abheke uJesu athawo umzalwane wami lobeshumayela izolo namhlanje umsombuluko uncisha abantu hlala phansi eKFC mawungenamali udlele khona ayodlela eTaxi ngoba ulimaza abantu lithi iBhayibheli lami Luka 17 maye kuloyo ikhubekise eziza ngaye kungcono ngosho lokusila enkanyeni aphonse kujuleni kolwandle musukhuba abazalwane musukhuba abantu ungabi nolimo olubi olulimazayo khona abantu mabekhuluma badilike entabeni abazinakwazi ukuthi wena ufila kanjani kodwa uthi uJesu uma bekhala kanye nakabili kimi ngiyozwa nokuzwa into yokuthelo yami yokuvuthela so kunabantu laba simangalelayo wena uyawunakile uyakhuluma nje noma kanjani qaphela into ekhulumayo qaphela okuthalayo uzovuna mawushwanyelela inyama uzovuna ukubhubha kwenyama mawushwanyelela umoya uzovuna ukuphila kumoya siqhubeke nezwi lethu sikhuluma ngobaba ongunaphakade elithi izozwanga na akaphela amandla akakhathali akanaphenywa verse 29 lithi nguye ophoyethile amandla nakongenamandla uyandisa isikhwele uyena yedwa opha oyethile amandla ubothi mawuzizwa ushone phansi spiritually ushone kulokudalile uyocela amandla kuye siyahlupha thina siwafuna kubantu siwafuna kubefundisi sithatha abefundisi sibakhweza lapha kwamakhanda ethu uNkulunkulu wethu usonga akekho uNkulunkulu kamfundisi funda ukuziyela kuNkulunkulu i-empowerment esithola kuleli bandla funda ukuziyela uye kulokhu ungavaya kumfundisi naye wazalwa njengawe waphila ezonweni wasindiswa sindiswa nawe uthandaze uye lapha kuNkulunkulu ikhulekele uthethelela izono libhidle ukudonga usiyakwazi ukuyangqola uNkulunkulu wakho ingane yakho mayigulu ikhulekela wena unamandla ukuyikhulekela isinde bayuthatha ingane ngisesontweni yokhulekelwa khona yikho abefundisi bemthatha advantage bekhona abafundisi abathi ngingcwaba umzalwane ngoba akakhipha okweshumi beyajabula lo mfundisi noma lethala abantu abangenabefundisi bangcwabe bini wamina ngimina ngizokhuluma nabahlezi lama kufa isigebengu esithatha imoto kusho ukuthi abangani baso igebengu azilibeka unyawo esontweni mase sifileke siqoqela uNsibande ukuthi azokhuluma nalezi igebengu ngoba ngeke singene la esontweni ningibizele mina ngikhuluma ngomprofile ofile kukhona bakubo abashoyo bathi awusibani bekuwukuthi anginandaba ukuthi ngiyamazi ofile noma ngimazi ngoba iprogram ikhona nje
yona take care abantu abamaziyo. Mina ngizobhekana nabo abantu abangibukayo. Batshela iqiniso ukuze bafe bayizulwini. Athi mayingayi ezulwini angazilanduleli. Yikho ukuthi I just wonder hlobo lwabefundisi. Kodwa ukungcwaba abantu ngoba lithi akaphola asimaze ebandleni. Hey, bokubizwa kwabantu afani mina ngibizwa ngake kanjalo. Ngibizelwa abantu ngibathathe basezulwini. Nguye uNkulunkulu ophoyethile amandla nakungenazikhwepha. Uyazandisa. Izikhwepha ngolo sonke siyazazi. Mawuhamba ejimini lapha. Yajima zikhulu ikhwepha, zikhulu inyama zibe inkulu. Mawungenazo spiritually shona uNkulunkulu. Hayi akekho umuntu ozokunika. Usinikezile indodana yakho uJesu Kristu lesikwazi ukudiliza udonga lwezolo. Siziyele kuye ngqo. Uyosho into oyifunayo akunike. Asikhulumi ngoNkulunkulu abathi ushesheze uphuza ukuphendula. Sikhuluma ngalokukhuleka manje kwenzeke manje. Uyeke lo esimkhonzayo la entabeni endlu kaJehova kuyaboneleka nasekhaya lethu. Athi verse 13 insizwa ziyaphela amandla zikhathala. Nabasha bawa nokuwa. Kodwa abamethemba uJehova. Abamethemba uyamethemba na. Ukhiye ukumethemba. Jeremiah 17 verse 5 uqale kusi umuntu othemba kubantu. No wenza inyama ibe ingalo yakhe. Kodwa ubusisiwe othemba kuJehova. Asike simethembe unikele lonke uqobo lwakho kuwo. Wenze lento ekhulunywa inkosi uJesu. Ithi inkosi uJesu. Oyifuna ukungilandela. Number 1 makazidele, 2 athabathe isiphambano. Ukuzidela ngayiphi into omayenza. Just deny yourself. Isho njalo lesingisi. Kepha bethemba uJehova bathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi. Bagijime bengakhathali. Bahambe bengaphela amandla. Ukhozi kuthiwa ayikho inyoni endiza la ndiza khona ukhozi. Zithi mazonke zingasadluli kulevel ethize ukhozi liyadlula lona. Luye phezulu. And ayikho inyoni enamehlo njengokhozi. Ukhozi lule phezulu ungathama ubheka ungaliboni ngenxa yokuthi luncane. La uthi ngobheka ibhano elikhulu ngaphezulu kwalendlu libona ilingangenyoni. Ukhozi liyahamba lapho. Ubona ufish phansi emanzini lwehle ecibeke lifela ushaya umlomo liphume nawo. Ngoba lunamehlo abukhali ukhozi. So ke lithizi lenkosi bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkosi. So sidinga ukukhuphuka kwi-level. Udinga ukuphuma la endlini ukwenye i-level ongangenanga uyiyona ngoba uyakhula. At 1 Timothy chapter 2 verse 4. Ufisa ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso. Phuma la kunezinto ozaziyo ukungazazi. Uyakhula kumoya. Kusasa ngumsombuluko uNkulunkulu esasidinile. Alishona usuku kukhona okufundile kuNkulunkulu okukwenza ukhule ngoba ingane engakhuli ikhula ngekhanda. Wena ngekhanda imdala. Angaba mfushane kodwa ingane indala. So ukhula ngekhanda. Umoya kufanele sikhule ngekhanda. Ngoba ukukhula ngekhanda ukukhula ngengqondo. Thola ukuthi unengqondo enkulu. Kodwa zonke izinto zakhe zingane. Makuthiwa sihambe naye la, iqala kanye aqale kathathu. Uzalingane nami, ungane lo bakithi. Kodwa ikhanda izemezeme lingane. So masikhule kumoya. Sigcile ekukholweni. Ukuze inkosi uJesu mayibuye izolanda ibandla, ngingasali na ungasali. Sihambe solumbuso wezulu, singadlali ngokukholwa. Khulume kanjalo bamukela abantu mamunzi bani. Kepha abamethemba uJehova bathola amandla amasha. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Verse 28 kuthi uJehova unguNkulunkulu ongunaphakade. Nezwi lethi silifundile lithi inkosi yethu uJesu Kristu ingubaba ongunaphakade. Bamunye bangumuntu oyedwa. Ingakho mufunda amaHebheru chapter 13 verse 8
lithi izwi lenkosi uJesu Kristu nguyena izolo nanamuhla nengunaphakade, ngoba ungubaba ongunaphakade, unguNkulunkulu ongunaphakade. So uyikho konke ekuthathweni munye kukaNkulunkulu uNkulunkulu. Ungumoya ongcwele, unguJesu Kristu indodana, unguNkulunkulu Baba. Wasesinika umoya wakho oyingcwele ukuba ahlale kithi kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Umpostoli uJohane sesiqhingini sasePatmos, Isambulo chapter 1 verse 17, uthi ngane lokumbona ebonisa umbono kaJesu, ngane lokumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Ngoba ukwazi ukuhlangana noJesu ungafi, aphela umina kuze kusho yena kuthinta athi vuka ungesaba, ngoba uzokusuvuka usuwumuntu omusha. Abantu bathi bahlanganile noJesu bayafana nezolo labo, angazi bahlangane namuntu, ngoba uma uhlangane kahle naye impilo yakhe iyashintsha, futhi mayishintsha ayibuyele emuva. Wahlangana nempumputhe, yazikhalela impumputhe, waqova udaka ngamathe, wathi hamba uyogeza ethibini laseSilowami. Leyo mpumputhe ayiphindanga yafana, ngoba kwakungekho kuye kwavuselelwa, ngoba yayihlangane noJesu. Uma uhlangane noJesu uvuselelwa izinto. Abanye abantu badideka ukuthi wayi uJesu waphimisa amathe waxova udaka. Mhlawumbe abanye bayazi, abanye abazi. uJesu nguNkulunkulu usidalile ngithi. Mhlawumbe wena wakwesilakondoyo kuyimpumputhe uthi hawu uphimisa amathe lento enyanyekayo uxova udaka amathe akho wafaka yini. Yangidelela lo Jesu wena, kodwa kwasiza ukuthi ayibone impumputhe. uJesu nguNkulunkulu, uJesu udala umuntu. Abanye wayibelethe impumputheni amehloweni mawavuleke, but le waxova udaka. Waxova udaka na? Mahubo 103 lithi uyasazi ukubunjwa kwethu, uyazi ukuthi siwuluthuli. Wathi mayibheka amehla lempumputhe wabona into eshodayo, mhla edalwa ngodaka, wayisapha udaka walifaka lavala leyo. Ngoba sikhonza uNkulunkulu osaziyo, uthi ngiyakwazi ukulala kwakho, ngiyakwazi ukuvuka kwakho. Uthi ngazizwi lakho lingasephansi kolimi ungakalikhulumi, wazi ukuthi sizothini in the next hour. Mayiphuma lenkonzo sikhawulani yabaze sobaqhawula nesingesibakhawula, ngoba unguNkulunkulu wazi yonke into. Walixova udaka walifaka sethambi yogeza, lahamba impumputhe yageza yakuyibona. Kodwa ezinye akashixovanga lidaka, ngoba wabona izinto ziphelele zifuna izwi lamje. Ngithi amehla wavuleka. Kodwa kwabanye kufuneka udaka, ngoba khona eshodayo mhla ebunjwa. Wena yazi into eshodayo kuwe, uzoyazi kanjani ngesi kuJesu? Woza kuJesu uzobuyela emuva ungasafani nakuqala. Woza kuJesu uzohamba ungasewuye loya ofike uwuye. Kwashintsha impilo yomthelisi, tax collector uZakewu. Yona yaya ithi ifuna ukumbona, ayazange ukuthi namhlanje ngimele ukungena endlini yakho. Wanele ukungena nje endlini Zakewu wavuma izono wathula ngolimi lwamaphoyisa. Bathi mawuvula imvumo icala yathula, wabelwa wathula uZakewu. Wathi Nkosi, mangimaphucile umuntu indlu ngibuyisa iphindwe kahle. Wathi ngizothatha 50% wenzebo yami nginika abampofu. Wathi uJesu namhlanje insimbi isifike. Hayi isuku ingakafiki mawungakashintshi. Isuku ingakafiki mawungakayilandi ngempilo yakho. Ungakazivumi izono zakho. Ngisho uPaul uqobo wazivuma izono zakhe. Wathi Nkosi bayazi ukuthi bengibabopha ngibafake ejele. Mhla kukhanda uStefane ngamatshe I was there ngiphethe impahla zalaba babemkhanda.
bathi uJesu ngizokuthuma. Ngoba baningi abantu bazithuma bengakathunywa. Udinga ukuvuma izono zakho ukuze uthume. Ulingiso Isaya wakhala wathi mayike ngokuba ngibonile uJehova indebe zami zingcolile. Hlezi phansi abantu ezabe izindebe zabo zingcolile. Wayivuma izono zakho uIsaya namhlanje amakholwa wafuna ukuvuma izono. Agijima zothi asindisiwe. Ngoba umuntu usindisiwe nabasesihogweni basindisiwe. Ngoba kufake ukuthi abayivumanga izono, ziyavunywa izono. Hayi ngoba ivumile izono. Ngomthando wamahubo 32 bushisi umuntu osiphambeko sakhe sithethelele. Uthethelelwa kanjani makucela ngoxolo? Uthethelelwa kanjani ungasho ukuthi ngiyaxolisa? Awuxolisi noma ikuphi. Uxolisa kulo muntu osaxolisa njengoJobe. Uthi uNkulunkulu bangani bakaJobe hambani kuJobe nipathi inkunzi eziwu7. Ngizovuma ubuso bakhe ngithethelele isono senu. Awuziyeli uNkulunkulu wonile ngoba izono zakho ziwudonga iza 59. Ayizavunywa izono makhola. Ziyavunywa izono. Mawungazivumile izono khohlwa izulu. Mawungazivumile khohlwa. Wena uPaul wazivuma. NoJohn umbhapatisi wabavumisa. Wathi bona bavumise babhapatisa. Athi mayitha amakholwa amakhulu abaFarisi abefundisi. Bafuna befundisa ukuvuma izono. Umfundisi. Makukhulunywa ngekholwa elikhulu umfundisi. Likhulu lelo kholo. Banqamula abaFarisi bethi bafuna ukubhapatisa. Wababiza ngenzalo yenyoka uJohane wathi inzalo yenyoka bezani ithele ikhombisa ukuphenduka. Ensisodwa isithele esikhombisa ukuthi yaphenduka ukuvuma izono. Mawuyaphenduka ke ukuvuma izono zakho. Mawuwazi ukuxolisa kumuntu ngiyaxolisa sibani bani. Ngangimthontela ngisebenza kwakho eJakushola. Ngiyaxolisa sibani bani. Hambe lapha esibhedlela wama wasebenza esibhedlela untshontsha amashipi. Uklina lapha untshontsha amamob untshontsha whatever kwamthontela. Ngeke ungene ezulwini ungasivumile isono sakho. Uyazazi indawo untshontshe kuzona. Untshontsela abazali bakhe imali usemncane ngesikoleni yokhero iqhaphaza nabantu bayajuluka ngapha bahleze ezikoleni bayadayisa wena uhlalela untshontshe imali. Kodwa uzokhala mase bethi asinayo imali yokusa esikoleni. Ziyavunywa izono. Azivele ziyekelwe nje. So we need to confess our sins. Bese uyakwazi uNkulunkulu ukuthi enze njani, akunikeza amandla. Akunikeza ikhwepha. Ngoba wena uzalwa uyena kwelikamoya. Singabantwana bakaNkulunkulu. Abekho abakwaNsibande ezulwini. Abekho abakwamkhize noma abakwabani ezulwini. Baphelela la emhlabeni isibongo sakho sisalala. Ngoba ngisho esihogweni nisha nonke nje lifana. Labo kuthiwa siyakwabakithi abekho abakini ngale. Abakini umzimba. uJesu ezemhlabeni wangena emzimbeni wamaJuda. Akumenzanga waba yiJuda. Lobo buJuda bakhe basale ethuneni wavuka ngomzimba omusha. Bese lithi bonke abafuna ukufana naye bazihlambulula kuye ngoba yena uhlambulukile. 1 John chapter 3 verse 3. So siyajabula siyabonga singabantwana bakhe. But mawufuna ukufana naye, purify yourself. Zingcwelise, zihlambulule, ugeze. Uthi-ke uJohane ngathi kumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe. Njengofile wayesebeka isandla sakhe sokunene phezukwami ethi ungesanga. Mina ngokuqala nokugcina. Mayithi ngokuqala usho ukuthini? Usho ukuthi uNkulunkulu. Ethi uNkulunkulu wokuqala. Uthi wokugcina futhi yena uJesu. Uthi ngingophilayo.
ngangifile bheka sengophilayo kuze kube phakade naphakade futhi ngesithulelo zokufa nezehayidesi. Wayefile efele thina nawe, wayesiyavuka ukuze nathi sivuswe maselanda ibandla, ngoba yena uyizibulo labafileyo, yena oqala wavuka ukuze nabanye bavuke, wabathatha wabayisa ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Njengokuba ephethe izihluthulelo zokufa nezehayidesi, isitha sokugcina ayosinqoba ukufa, isitha sokugcina ayosinqoba ukufa. Sathane lakayisona isitha sokugcina siyothethwa. Ngoba sesiqala phansi ivideo ngiyanemukela lapho ku YouTube. Siyaxolisa ukuthi inkonzo inqamukile. Mawuyifuna iya la ku live streaming iqale khona siseyiqhuma la. Nisixolele kakhulu. Nginethemba i-IT yami izokwazi ukuyixhuma lezi inkonzo, ngizozama ukukhuluma nabo mase ngithumela basikhumele zona kugcine kuyivideo konke eyodwa sidluleke lapho. Sikhuluma ke ngokuthi isitha sokugcina sothethwa ukufa. Buwazi ukuthi isitha sikaJesu nesitha sethu ukufa na? Bantu abaningi abayazi leyo. Kwaqala nini ukufa? Ubani ongiphendula lo mbuzo omnandi kangaka? Kwaqala nini ukufa? Ukhona wazi? Angazi kwaqala nini ukufa? Isitha siyokugcina esiyothithwa ukufa. Ukufa is an enemy kithina sonke. Saqala nini? Kwaqala nini ukufa ukuba yi-enemy? Romans chapter 5 verse 12. Ngakho-ke njengalokhu isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa. Kwaqala isono kwasengena ukufa. Ukufa kwakungekho. So lithi iBhayibheli isitha sokugcina siyothethwa uSathane ukufa. Ngakho-ke verse 12 Roma 5, njengalokhu isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa. Kanjani na? Uthi uNkulunkulu ku-Adamu, yidla yonke imithi ekhona ungadli lo, ngoba-ke wadla uzofa nokufa. Kwakungekho ukufa. Kwangena ngesono. Baqale badla. Mase bedlile bafa. Hayi lokhu kufa kwakushiwo inyoka. Ithi inyoka ku-Eva, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi uma nidlala nizofa na? Uthi u-Eva, yebo. Ithi inyoka, hayi benikhohlisa ukuthi nizofana naye, ngeke nife. Nature yomuntu kulalela okudaliwe kunomdali, lalela inyoka, lalela uSathane kunomdali. Badla ngempela bazibona bengafi, kanti bafile spiritually. Lokho kufa esikhuluma ngakho, isitha sokugcina esiyothethwa ukufa. Ngikhuluma ngalokho kufa, ngikhuluma ngalokho kuphuma komphefumulo. Lokho kuwumnyango wokuphuma kulomhlaba uyongena ezulwini. Njengokuba abesifazane bawumnyango wokusuka kwelikamoya uzongena emhlabeni. Mawusuphuma emhlabeni uphuma ngokufa. Ngikhulumile ngalokho kufa mina. uNkulunkulu wabasusa ensimini yase-Eden. And ngesikhathi ebasusa, that is when they died spiritually. Okungukuthi umudli so kuNkulunkulu ufile. Yikho uJohn chapter 5 verse 24 ethi uJesu ozwizwi lamakholwe
ngomthumileyo usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Otherwise wonke umuntu ongakholwa ufile umoya. So mawuza kuJesu uzophila. So isitha sokugcina siyochithwa ukufa. Lithi ke kumaRoma 5 lapho ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye nangesono kwangena ukufa. Ngokunjalo ukufa kwafikela bonke abantu ezweni lokhu bonke bonile. So ukufa kwasifikela sonke. Ngiphinde ngidizelela asikhuluma ukufa kokuphuma uphefumulo. That is why lithi izwi lenkosi bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, meaning bonke bafile, sizalwa sifile ngoba sizalelwe esonweni. Woza kuJesu ngokuvuka nophila okholwa uye noma efiyophila. John chapter 11 ekhuluma noMartha kufanele ahamba ayovusa uLazarus ethuneni. So woza kuJesu uzophila. Uma uyikholo elihlebayo ufile. Mawuyikholo lenkanuko ufile. Mawuyikholo lebayo ufile. Mawuyikholo lenza into ephambene nekaNkulunkulu ufile. Asingabe amakholo afile. Ngoba ngesikhathi phithi sitha sokudina singukufa. So khithwa ngoba wena ubususethibini lomlilo kuukufa kwesibili. Ichibi lomlilo. So ke kuthiwa ke ngokuba isono sasikhona ezweni ungakabikho umthetho. Kepha isono asibalelwa ungekho umthetho. Asikho isono umthetho ungekho. The day uNkulunkulu ashayela uAdam umthetho wathi ungadla yonke indawo ungadlila kwaba umthetho. Lo mthetho waholela ukuthi kube khona isono. Isono saholela ekuthenini kube khona ukufa. As one is those connected, uyichazile lento umpostoli Paul kwaba seKorinte. Uthi kumasikala kuverse 55. Kufa kuphi ukunqoba kwakho na? Kufa luphi udosi lwakho na? Udosi lokufa isono namandla esono ngumthetho. Indaba iqale ngumthetho. Wathi ungadla zonke ithelo ungadlila. Ngesikhathi esha umthetho uNkulunkulu wayinika isono amandla. Amandla esono ngumthetho. Base bayona masebonile udosi lokufa isono. So immediately wenza isono ukufa kuyasebenza kuyajoba. Indalwazi udosi lenyosi. Nyosi mayitinyelile la within few minutes usuvukela usunga. So udosi lokufa isono. So njalo mawudla isono ukufa kuyatinyela. Ngiphinde ngidizelele ngikhuluma ngokufa kwesibili. Ichibi lomlilo. Ngikhuluma ukuphuma komphefumulo. Sonke izophuma emphefumulo. Ngaphandle kwalabo lithi mayibuya inkosi landa ibandla baguqulwe ngeke bafe la. Kungaba yithi kungebe yithina kodwa sekuseduze uJesu azolanda ibandla. Okwamanje ngikhuluma ngodosi lokufa oluyisono. So ke badla isono oAdam noEva balahlelwa ngaphandle kwensimi yase-Edeni okwakungukufa kwabo. So udosi lokufa isono. Amandla esono ngumthetho. Yekani ukushaya imithetho engacacile emakhaya ngoba nithatha izingane zenu ifake esihogweni. Ngoba ngomthetho othize siweqile ingane isiyonile. Mayisiyonile ukufa kuyatinyela. Khona abantu abazolahlwa ngemithetho abayeqayo yabazali. Akoba kuhle kuba imithetho ehambisana nezwi likaNkulunkulu. Kungabi imithetho engacacile. Onjani umthetho ongacacile? Umthetho ongacacile ofana nokuthi la ekhaya akekho umuntu ongezwe ucaba la. Fikile inyanga izoqinisa leli ekhaya wonke umuntu uyagcaba umthetho loyo.
kodwa masiwephule ngoba ucacile. Lithi izwi lenkosi, bantwana lalelana abazali benu enkosini. Hayi noma ikuphi. Kodwa nje umthetho wona unika isona amandla uma kuwumthetho ophilayo. Mawushayela ingane zakhe imithetho efile, lo mthetho uzodla wena. Uma ingane zakho zingawulalelanga zingene ezulwini usale wena. So ke uverse 54 waseKorinte chapter 15 uthi ke kepha nxa lokho okubolayo sekwembetha ukungaboli nalokho okufayo sekwembetha ukungafi kulogcwalisekizwe lotshiweyo lokuthi ukufa kugwingiwe kwaba ngokunqoba. So ukufa kufanele kube ngokunqoba. Uthi uJesu uzizwile amakhono ngongithumile udlulile ekufeni wangena ekuphileni. So masidlule ekufeni singene ekuphileni. Yembatha ukungafi ukuze lokho okufayo mase kwembetha ukungafi kuthiwa ukufa kugingiwe kwaba ukunqoba. Ake sinqobeni sibabazalwane abanqobayo, sibabazalwane abahlulisithe singuSathane. Mawuya kwisambulo kuthi uSathane uphonsiwe emhlabeni, maye kuwe emhlaba. Kodwa bese lithi abazalwane bamnqoba ngezwi lokufakaza. Umzalwane mayifakaza ngoba uSathane, bamnqoba ngegazi lewulu. Mawuvuma izono ngoba uSathane ngoba uyawasha ngegazi likaJesu. Thirdly, bamnqoba ngoba ungakuthanda ukuphila kwabo. Umuntu othanda ukuphila kwakhe akakwazi ukunqoba uSathane. Yikho uSathane esishaye ngalezi zinto zama make-up. Because mawenza i-make-up usola uNkulunkulu wakwenzelani wanje. So you are making yourself up for the devil. Uzilungisela uSathane. Usola uNkulunkulu wakudalelani wanje. Ingakho bonke abenza ama-make-up, bonke abaxhuma inwele, bonke abafaka amazinyo egolide noma esiliva, bonke abafaka into epermanent kubo basola uNkulunkulu wangidalelani nganje. And that destination is only one, and that is hell. Phenduka. Uthi ubaba uMkhize wafayo uJesu ambonisa esihogweni. Bayakhala abantu esihogweni ngalezi inwele emakhanda abo. Ziyabashisa lezi inwele. Bayakhala lezi inwele ezixhunyiwe. Bayasha. Bakhona nabashile khona la sisaphila. Mayisekhetha uJesu umuntu wamamukela, mayemamukele kahle wahlangana nalo akalale ebusuku uyasha. Ahamba ukhona aqede abesengasha. Obusesusele izingane. Zihamba nobupha, zihamba nokuhlupheka. Uhlupheka kangaka nje lezi inwele ezisekhanda. Uthi umunye awukhulunywa ngenwele la ebandleni, kanti libandla dula. Ngathi kuzwile sithe la wemuhle ngesathi ucisha ceba ngaka besinabo bebo 45. ngizama 45. hayi ubukele lezi thombe ezincane khona la uthi mawucisha uphuma ungena ngapha ikuthele in average of about 800 to 1000 abantu esibuka na abebelalele lembono. So balalela lonke uhlobo lomuntu lulalele. So mangila angishumayeza izintabeni kuphela, ngishumayeza umhlaba wonke. So mangikhuluma ngobungoma, ngikhuluma ngobunyanga, ngikhuluma ngani, wena mawazi ukuthi akukuthinti, khululeka. Umoya kaNkulunkulu khona ukukhuluma naye obuka lenkonzo noma uzalalela kwazi. So sengisho laba abazodidela ukuthi awubakhulula izinto enje ebandleni kwenze njani. Mina sengakhula ke wena ukakakhulu khula. Akulona leli bandla ekuphambi kwami kuphela. Baningi abantu abalalele njengamanje noma bazolalela ngoba sisekho naye. So ke uNkulunkulu ufuna sibe ngcwele. Uthi bangcwele ngoba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. So bengichaza ke ukuthi sitha sokudini sothethwa ukufa. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Kepha ke kalokhu Kristu uvusiwe kwabafileyo engulibo lwabafileyo noma lwabaleleyo. So ulibo first, usho first oqala
uJesu wabo oqala ukuvuka kwabafileyo. Sakhuluma-ke ngachaza ngephasika verse 21. Ngokuba lokhu kufa kweza ngamuntu, ukuvuka kwabafileyo nakho kuze ngumuntu. Ngokuba njengalokhu Adamu bonke bayafa, ngokunjalo kuKristu bonke bayaphiliswa. So uAdamu wafaka isono ukuthi wonke umuntu ozalwayo usizalelwe esonweni. So asize kuKristu ukuze siphiliswe. Kepha lo naloyo ngesigaba sakhe, uKristu uqala bese kuba ngabakaKristu ekufikeni kwakhe andukuba kufika ukuphela. Injalo ngelento. uJesu uvukile eqala, sekuyolandela abakaKristu bavuke, kube imali ufika ukuphela. Ukuphela kuyeza. Kodwa kusekude ngendlela emangalisayo. Ukuhlwitha kwebandla lokho kuseduze. Kufuna si-understand lento. Kuzothi uma sekuhlwithwa ibandla, bese kuba ney'nhlupho full 7 years. Emva kwalezo y'nhlupho kuzobe sekuboshwa uSathane aphonswe etilongweni enjele for 1000 years. Ukufa esevalelwe laphaya nomphika uKristu nomprofeti wamanga. Ngayichazelela ukuthi uSathane uzama naye kuba neziqu ey'ntathu akakwazi, but operator ngabantu abathathu. uDraco as uSathane, umprofeti umphika uKristu, umprofeti wamanga. So le 3 lezoboshwa ifakwe emgodini ongenamkhawulo for 1000 years. Abuye uJesu kade ehlwithe ibandla, abuye nalo ezokubusa emhlabeni 1000 years. So ukuphela kuseyinto ekudekana, sihlale naye full 1000 years. Emva kwalokho abese kudedela uSathane, aqoqa abantu ukuthi abalungiselele ukulwa kwehla umlilo omkhulu ezulwini, umqede. Siyongena ethibini lomlilo wokugcina, bese kwehla isihlalo sokwahlulela, kube imakwahlulela. Futhi kusasele more than 1000 years uhlulela umhlaba uphele. So into ekudekile sikhuluma thina ngokuhlwithwa kwebandla elingahlwithwa namanje nakusasa. Maye kulabo abazosala bengamakholwa kuhlwithwa ibandla, yabadabukela ngoba yongena ngegazi labo, kobe sekusebenza umphika uKristu. Kuthiwe bonke abavuma uJesu babulawe, usiyongena ngegazi labo. Ngoba baningi lapho bayomphika, umoya ingcwele uzobe engasekho ehambe nebandla. So ayisekho into ezokukhumbula ukuthi basho umayelonse bande bathi awukusho kanti sekuyiso lesi sikhathi ususele kona. Don't ucinga ukuthi amfonela luyikhalele ezwe nesiloko zakhe ngoba akasekho lapho yena. Ngakho mususala sambeni sezulwini lo 7 years oyinhlupho unzima ngendlela emangalisayo. Ufunde kwisambulo uzowuthola, ufunde nje. Kodwa ngesikhathi kulo 1000 years eseboshiwe uSathane, kobe kumnandi sibusa nenkosi uJesu. Kobe kungekho kona, kungekho lutho emhlabeni, sibuse nje naye. Kodwa ngoba kufanele abantu bahlulelwe after 1000 years, kobe isihlalo sikaNkulunkulu Baba bese siyasijoyina thina sile emhlabeni nenkosi uJesu, sihlale sihluleliswe. Sho njalo izwi lenkosi lisohlulelizwe, sihlulele ney'ngilosi. Nawe sokuhlulela uma ungekho ngapha kubahluleli, ngobe kobe kusho ukuthi uwonile. Zingcwelise ube ngcwele uze uhlale nabahluleli, abantu abangcwele abazobehamba nenkosi uJesu. Lithi-ke iBhayibheli lami sikhuluma ngesambulo, siqale ku-19:20 ngena kuye manje. Kokwehla-ke isihlalo sokwahlulela, izincwadi zivule. Neyodwa yokuphinda iyovula, ogama lakhe lingafunyanwa khona, aphonswe echibini lomlilo, kuwukufa kwesibili. Isambulo 20 leso. Bese lithi nokufa
neHades kuyophonswa echibini lomlilo isitha sokugcina esiyonqotshwa ukufa. Mase kuphonsiwe echibini lomlilo Sambulo 21 bese kuba khona izulu elisha nomhlaba omusha. Konke okokuqala kuyodlula. Isambulo 22 iJerusalem elisha, izulu elisha nomhlaba omusha. Isambulo 21 iJerusalem elisha, isambulo 22. Ufunde ngoba ngasekho ukugula ngoba sekumnandi, ngasekho uSathane esingasoni, kungasekho ukufa okwangena ngesono ngoba isono sobe singasekho. Awuthanda ukuphila kulelozo, awuthanda ukuphila kulowo mhlaba ngoba ungasekho usushile zonke lezi zinto sezingasekho, sihlezi nenkosi yethu Jesu. Ngakho ke zihlanganise nale nkosi yobusa ngaleso sikhathi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngifuna abantu abazohamba nami sekhaya izulwini. Ngifuna abantu abazongibambezela, abantu abazongitobe ngishonisalena. Ngifuna sizoya nabo ekhaya izulwini. Kodwa sihamba nabangcwele abahlanziwe ngegazi likaJesu, abavumile izono zabo, ababhabhadisiwe emanzini. Ngoba lisho njalo kuMarko chapter 16 verse 15, lithi okholwayo abhabhadiswe osindiswa. Asikholweni bafowethu, sibhabhadiswe, silenze izwi likaNkulunkulu, singalaleli abantu. Mawungizwile ngithandaza ngithe Nkosi ngicela ukuhlala phansi nami usebenzise lo mzimba okhuluma. So musuza la uzolalela uNsibanda akazilutho na uzohlulela. Zolalela inkosi uJesu esebenzisa lo mzimba yona ekhuluma ngomoya wangcwele. Nami ngolahla uma ngingabi ngcwele. So ngelinye ilanga ngizothi uJesu kuwe ngathi uthi wawuphi inkosi, uvezwe leli ikhehla athi alibolele ikhehla, wangelona elakhuluma kwakuyimi engangikuwo, akusekho ukubuyela emuva. Angazi ukuthi ngoba nami ngiyazi ukuthi akumina okhulumayo, kufanele ngiyenze qala lento ekhulunywa ngalomzimba wami, ngoba mangingayenzi mina ngolahlwa kuqala. So mina kufanele ngiyenze, ngibe nenhlanhlanga esisikhathi mayibonile uNkulunkulu ukuthi ngiyadinga, ithi sengisekhaya ngihlezi ngizibona ngimile ngikhuluma, kanti sengiyayitshela, sengiyayinikwa le nkonzo ngoba ngiyayizwa kodwa ngizwa nami. Bisiyadlala emehlweni nami kungekho lutho. Kodwa uNkulunkulu uyangithanda, ufuna ngazi ukuthi yini ayisho ngomlomo wakhe, ngoba ngizohlulelwa ngayo nami, hayi wena. So asimkhonzeni kuNkulunkulu hayi umuntu, simkhonze uNkulunkulu ngobungcwele egameni lendodana yakhe uJesu Kristu asithandaza. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Usukhulumile ngomoya wakho oyingcwele. Ubusisiwe ozwayo lokhu umoya akhulumile bandleni. Ubusisiwe ozwile ngoba uzokwenza kuphumelela ngenizulwini. Siyazilahla ezinyaweni zakho Nkosi. Sizalelwe esonweni, sonile. Siza kuwe ngoba wena wedwa Nkosi Jesu wasithenga ngegazi lakho. Uthunywe uNkulunkulu Baba. Wahamba emhlabeni. Wathi kusifanele ukuthi uhambe ukuze uthume umoya ovela kuBaba, umoya ongcwele, ukuze ahlale kithi phakathi. Sisize umoya ongcwele, sikulalele ngoba siyazi uma singakulaleli uzosuka kuthini. Kunzima kakhulu ukuthi ubuye uma usuke waphuma. Siyazilahla ezinyaweni zakho Nkosi, asenzanga kahle. Siyazilahla ezinyaweni zakho Nkosi, siyacela ukuthi usiholele ekhaya izulwini. Usifundise izinto ofanele sizenze, singaba amakholwa alikhulu, singaba amakholwa athi noma esezwe iqiniso abambelele etshanini kanti amuka nomfulo ngoba sidini sizodlonsuka sihambe. Sisize sibambelele Nkosi kuwe, uyinsika, uyindlela neqiniso lokuphila. Ngekho uzwa kuBaba kodwa siya ngawe Nkosi Jesu. Ayikho futhi insindiso ngomunye, futhi nangelinye igama
alikho ngaphandle kwaleli linikeziwe ebantwini likaJesu Kristu inkosi. Siyabonga ke Nkosi nomusa iba nathi namanje udumulo lwakho Jesu Kristu inkosi. Amen. Abathandayo akekho phoqile abathanda ukuze ezinyaweni zenkosi uJesu sizothandaza sonke base Roma 10 verse 9 simvume uJesu ukuthi uyinkosi simvume ngoba verse 10 Roma 10 uthi mawuvuma ngomlomo wakho uyasindiswa mawukholwa ngenhliziyo kuba ngokulunga simele ukusindiswa usuku nosuku. Ngikhuluma-ke ngey'ntuli zendlela. Baningi abantu bothi bafike ezulwini indawo ayikho balahlwe. Yibo laba akhuluma ngabo uJesu kuMatthew chapter 7 verse 21. Ethi akubona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni kaNkulunkulu. Kodwa loyo uzwile walenzizwe. Uthi bayothi asiprofethanga yini ngegama lakho. Asenzanga yini imisebenzi yamandla. Sakhipha amadimoni, sakhulekela abagulayo basinda. Sashumayeza abantu baphila. Sahola amabandla amakhulu. Uthi ngiyofakaza ngithi dedani kimi nabenzi bobubi. Angizange nginazi. So uma ufuna ukwaziwa asithandazeni umkhuleko wathandazwa iselelesi. Sathi selelesi Jesu uzomkhumbula embusweni wakho. Okungukuthi savuma sathi uJesu Kristu inkosi. Kulabo abaqalayo ukufika manje sizwa sithi uJesu Kristu inkosi sisuke sisindiswa. Lisho njalo izwi lithi mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uzosindiswa. So ke ningakhathazeki sisuke sisindiswa silungisela uhambe emhlabeni. Sindiswa iminute neminute umzuzu nomzuzu uma uthi uJesu Kristu inkosi. Sivumo lesi esasinikezwayo inkosi uJesu ngoba sePhilip chapter 2 verse 11 kala kahle ku verse 9 lithunekezwe igama eliphezulu amagama onke. Ngaleli igama amadola aguqe ezulwini, ngaleli igama amadola aguqe emhlabeni, ngaleli igama amadola aguqe ngaphansi komhlaba. That verse 11 lesilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. So mawusizwa sisho njalo siyavuma ngoba lesi sivumo senza usindiswe. Lesi sivumo siguqisa amadimoni. Lesi sivumo senza abantu basinde ezifweni zabo. Okusho emzimbeni wakho mawugula bekusanda kuthi uJesu Kristu inkosi kulomzimba osuku ugula ngaleso sikhathi. So senziswe mawufunda ngoba sePhilip chapter 2 verse 11 uzombona leli gama libhalwe ngama capital letters elithi uJesu Kristu inkosi. Asisho ukuthi uJesu inkosi ngoba uKristu uyafuneka. Asisho ukuthi uKristu inkosi ngoba uJesu naye uyafuneka mathathu nje. uJesu Kristu inkosi. Mawususho njalo usumvumile. Mongaphuma manje umphefumulo uzongena undize ezulwini. Ngoba khona abantu abangadalela ukuphila insindiso. Khona abantu abadalela ukuphila insindiso. Iselelesi lesi esaphendukayo sasingadalela ukuphila insindiso. Azange sivunyiswe izono. Sanele sasho ngisathi Jesu ngikhumbule embusweni wakho. Ngoba ukuthi ngikhumbule embusweni akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Bese bakhona abadalela ukuphila insindiso. Okufanele mawusumvumile, vuma izono zakho, ubhabhadiswe, akugcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele ukuze ungene ezulwini. So ngibona ngathi mina nawe sidalela ukuphila insindiso. So you have to follow all these 4 steps. Otherwise ngeke ungene ezulwini. So ke abangena ezulwini ilaba bafana ukuthi mohambe uyoshumayela esibhedlela, shumayela uqede. Usuthi ukhona ofuna lo Jesu. Mhlawumbe sakwazi noma ikhehle ekhoneni siphamisisana. Usithandazisa uRoma 10 verse 9. Uthi uyabuyela kusasa esibhedlela kuthiwa hayi kuphela i-hour nje uphumelela mfundisi. Waphuma umphefumulo ojabule.
wazi ukuthi umuntu omngenisile ekhaya ezulwini ngoba ubengayidalela insindiso ubengakudalela ukuyiphila ubeyidalela ukuthi avele angene nje. Hey, khona abantu abanenhlamba okufanele nje uvele uphenduke manje ungene ngoba umvumile. Bese bakhona abafana nathi sinenhlanhla nathi kodwa kufanele senze njani siphile ubungcwele. Fanele sibe ngcwele. Ngeke ungene ezulwini ungekho ngcwele. Ngeshwa laba abangadalela ukuphila insindiso awukho umqhele. Bayogqoka ezimhlophe bashanga amakhanda ampununu njengaleli lapha. Kodwa thina esilwile sanqoba sinemqhele esilindile ezulwini. Yona advantage ke nqoba yilwa. Ungafiki nje ezulwini ube nekhanda eliya enjengaleli. Iba nesihlekehleke uPaul njangazi iba nesihlekehleke singakanani. Engeke simsinde. So mbona ngomqhele wakhe uPaul. Bona manje masishumayela yena ngithi sifunda incwadi zakhe. So uPaul usashumayele safa. Umqhele wakhe lo. Ngeke umsinde kodwa siyobona. Wena ke siyobonani kuwe? Siyobonani kimi? Asibe ngcwele. Sinqobe isithe esiwusathana. Ukuze sikwazi ukunqoba isitha sokugcina esiwukufa. Asikhulekeni ke abaseRoma 10:9. Kethe yakho ngobindela zimbi kethe yakho ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu kuba umsindisi. Usathana ngimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngingimkhulekelele Baba egameni lika Jesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, nanti ibandla lakho elakhiwa amabandla amaningi ahlukene. Siyazi amanye ku YouTube, amanye ku WhatsApp, amanye khona la. Ngiyathandaza Nkosi onke sebethandazile lo mkhuleko, bahlanze negazi lakho, bangcwelise, bahlanze Nkosi, bafanele izulu, bafanele ukuhlwithwa kanye nebandla umusubuya. Ngibanikela kuwe Nkosi, yenza izwi lakho John chapter 6 verse 44,
ubaba ubadonsile Nkosi Jesu wabaletha kuwe ungalahlekelwa nawe yedwa kubona. Ngiyacela Nkosi Jesu ngiyazikhulekela nami kanye nabo ngingathi sengibashumayezile ngilahlelwe ngaphandle ngoba kuyi ngokuthi ungubani kodwa kuya ngokuthi uhlanziwe ngegazi likaJesu. Ngiyathoba Nkosi namba abantwana bakho isize ngibe isibonelo kubo ngoba Nkosi njengoba ungibekile ngihambe phambi kwabo ufuna ngibe isibonelo. Isizeke uNkulunkulu wami nomusa ngoba uyeza wena meluso omkhulu uzongahlulela ukuthi ngibile isibonelo phambi kwabo. Babusiseke Nkosi bonke abafikile nabe beqhala babusise kungabikho noyedwa ozobuyela emuva ngesiphethe isibusiso sakhe. Siyabonga Nkosi badingi balondoloze endleleni zabo zonke bebuyele ekhaya. Siyabonga ukuthi usubangcwelisile ngegazi lakho. Bonke bazophuma bengcwele la. Sinika wena udumo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Uyinkosi ephakemeo. uJesu Kristu inkosi. Ameme labafikile abangekho ku WhatsApp group wala ekhaya mawuthanda ukungena ungangena kunama members over 10,000 amahlela amaningi ahlukene sigcwele ngeSouth Africa yonke. uNkulunkulu usizile kakhulu ngiwana ku YouTube wami umhlaba wonke. Ngena Khalezwi igama legroup mawusungena entabeni usungena ebandleni but njengoba ungizwile ngingashumayela ibandla la ngishumayela ngoba kunabafundisi abangaphezulu kwe-1000 WhatsApp bamahlelo ahlukene abanye bafaka amabandla abo bayilindele nje le nkonzo ukuthi ifike WhatsApp. So ke uma abantu bengapheka 10,000 ukuthi ikhona lento abayizwayo pho usaleleni wena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.